Sekugwazwe kanzima owesilisa washona khona lapha endaweni yesigameko. Mbukela-ke ngibingelele kanti ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kugwazwe kwabulawa owesilisa kanzima washona emhlasini esifundazweni saKwaZulu-Natali. Kube ukuthi lo mlisa kuthiwa uxabene nomunye izolo balwa bamshaya. Kube ukuthi namuhla lo oshayiwe uye endlini yalo kade emshaya izolo, wamthola ngaphandle komuzi wakubo emgwaqeni, wafika wamgwaza kaningi emsheshisa, washonela khona lapho maqede wabaleka. Kuthole isidumbu sakhe sidindilize edamini legazi emgwaqeni eseshonile. Kube sekubizwa onogada bakwaRusa nezimo nabezimo eziphuthumayo, bafice lo mlisa esethule mpo esebanda. Mbukele bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubamba kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Sale kahle.